Uyazi ngihleli lana bafethu ngiyasho ukuthi yazi we owe Umseleku an apology. We owe Umseleku an apology because we had an issue with Umseleku. Umseleku came and did a show called Uthando Nesithembu. And from Uthando Nesithembu, there was a spin-off show called Umnakwethu. Because Uthando Nesithembu was showing us its Thembu sikaMseleku, 4 wives, 4 wives, 1 man. And then he said, listen, I know that there are men that want what I have. So I'm going to give other men an opportunity to ask their wives for a second, wife. Okay. So now to ask their wives for the second wives. So our issue was that uhambe ngene emzini yabantu disturb peace. That was one issue. Number 2 was that all of these men that we've been seeing kushow kaMseleku are very, very poor. Sizosho nje guys, bahlupheka. Akaze sibone noyedwa nje. Obukeke nemali. Baphuwa nje abantu abahleli bevela lapha kumnakwethu. Sizokusho nje lokho kufela. Bakhela amakhosikazi abanye abalobolela abanye bakhipha inkomo ezu2. Ungathi ulobola unkosikazi nje ukhipha inkomo ezu2. Uthi usolobolile. Now, but we've been on Umseleku's case ever since uqala umnakwethu ukuthi Umseleku saze safa kodwa we owe Umseleku an apology because we didn't know ukuthi worse was coming. Now nangu phela uMr Hlophe neyakhe show uMr Hlophe uMrs Hlophe uthi uAyanda was introduced as a side chick. So Mr. Hlophe introduced uAyanda to Mrs. Hlophe as it. Tracy is sitting there saying, yeah, Ayanda was introduced to me as a side chick. I'm like, Kususikwenze kanjani guys when your husband just says, manje nake nkosikazi, noma nisuke nidle dinner. Manje nkosikazi, khona into engifuna sixoxe lana. Manje sengine side chick. Nisonenzani? Kusebenza kanjani? Noma nisuke senilungela ukulala lana senigqoka la amapijama. Manje nkosikazi yazi khona into engikhohlwe ukutshela yona mina ukuthi sengine side chick. Ingena nini i-conversation ye side chick? Uze into kwenzeka nini ukuthi i-side chick introduce kunkosikazi? Kusuke sekwenza kanjani su introduce manje nango Ayanda la? Baba manje uyini uAyanda iside chick yami. Kusho ukuthi ke manje imaniki ngoba le show is about Felix nonkosikazi wakhe ne side chick. Kusho ukuthi izothini i-spin-off show. Sizothini i-spin-off show ngoba phela ngeke sithi umnakwethu. Akuyena umnakwethu. Sizothi uMakhwapheni. We owe Umseleku an apology. Kusho ukuthi phela i-spin-off show sika Felix sizothi uMakhwapheni. Yena uzobe esiza abakhwenyana benu ukuthi ba-introduce uMakhwapheni. Kusho ukuthi manje uFelix uzohamba ngena umuzi ngomuzi ecelela abakhwenyana benu ukuthi ba-introduce uMakhwapheni. Manje nkosikazi manje umama ekhaya ngibe nenkinga mangivakashe ekhaya ungekho manje ngilala ngedwa manje ngithi angithathe uMakhwapheni. Ngiyangitshela ngoba naye accepta ishow ethi umnakwethu nale ethi uMakhwapheni nizoyi accept iyeza ishow ka Felix ethi uMakhwapheni. Ethi uMakhwapheni phela ngoba they saw it fit and acceptable to us a married couple with a husband that introduced a side chick to the wife. Because their conversation guys yenzeka nini at the dinner table, in the bedroom, yenzeka nini conversation where a husband just sits and say, "Hayi phela nkosikazi ngifuna ukuintroduce kumuntu othile," and then ananguka. Ayanda iside chick yami uMakhwapheni wami iyeza ke spin-off show igama layo uMakhwapheni. Ningakhali kakhulu ngoba nomnakwethu ngiyabuka nayo uMakhwapheni kuzofanele niwubuke.
siyeza i-spin-off show sithi uMakhwapheni. Futhi uTrace uzobe khona kuleyo show lo. uTrace yena uzobe efundisa amakhosikazi ukuthi amukela kanjani uMakhwapheni ukuthi no ofanele ukwenze nje wena njengomama ukuthi nje ufume nje uthi yebo baba and then ukhale and then usule inyembezi yebo baba yabo. Ngiyanitshela next year spin-off show phela noThando nesemsalibuka kanye kabili kwaqhamuka umnakwethu. So nje namanje Makhwapheni by Felix Hlophe is coming. Shemkwazi kwamnandi kwi-TV. Yay! Sibuka ama-cheaters cheating freely on TV. Iy'ngane zethu zibuka ama-cheaters on TV. Iy'ngane zethu live. Iy'ngane zethu never used to know ukuthi their dads are cheating. Tina, we never used to know what our fathers. We only know now as grown-ups ukuthi how ubaba unengane egoli. Now iy'ngane zethu they are seeing live ukuthi the dads are cheating freely on TV. The nerve uze uthena every man it's baba. Mawufuna ukwenza nonsense nje yakhe uyenze nje na. Don't bring other people to every man has one wife, one side chick. Musa ke nje kufaka abanye. Hayi. Ungabafaka abanye. Yenza nje into yakho wedwa. Ungabafaka abanye. Hey kodwa iyeza ngiyanitshela iyeza ishow ethi uMakhwapheni. Hey, kwazi kwamnandi kwi-TV yase South Africa.